Kusenjalo umndeni womunye umfundi owashona endaweni ehlalisa izivakashi iNyathi Bush Camp eminyakeni eyishumi edlule ufuna ukuthi lendawo ivalwe. UMellony Sias naye waminza khathi isikole sineCamp kuyona lendawo okushonele kuyona Mpianzi. USias wayenza uMatric esikoleni iAdamantia High School eKimberley eNorthern Cape khathi eshona. Sekuphele iminyaka eyishumi kwashona indodakazi yabo. Ukushona Mpianzi sekuphinde kwavula amanxeba kulomndeni. UMellony Sias washona eNyathi esecampini ehambe nesikole. Waye kule ndawo ehambe nesikole edlala ihockey. They were in the river, I think, and then she slipped. Yeah, so the water just flowed away with her. And then somebody jumped in, I think, looking for her, and then they gave up because they couldn't find her. Then they gave up. And she was found by a farmer and his wife. Ilezi ithombe zakhe edlala ihockey ehlathini kwiCamp umndeni owasala nazo. Umndeni wakhe wagcina ukumbona ngoMbasa ngo2010 wathola izindaba ezibhlungu kuyisonto kuthiwa uMinzi engayizolo. Wayengenayo ijacket yokuzivikela emanzini ngesikhathi yena nabanye abafundi bebhukuda emfuleni. Nakuba indodakazi yabo ingeke isabuya kodwa umndeni usafuna ubulungiswa emva kokuthi kungekho umuntu owathwaliswa icala lokushona kwakhe.